umcimbi wakhe ngqo uKhuzani. Yes, abize naye umthandeni lo benze umcimbi beqhudelane ngabalandeli benze le competition abahlezi benza ngokwengoma, ngokweyisana, ngama-awards, ngokudayisa kakhulu, ngokuthenga imoto, ngokwakha imizi. Lowo mqhudelano lowo bewenze ube yinto yebhizinisi yemanje ozowubuyisela back kubona. uKhuzani menze umcimbi, umthandeni amxhase, benze i-competition kube mnandi. Uma umthandeni enze umcimbi afike uKhuzani bexhasane, benze le competition abahlezi benza kube mnandi. Yilokho mina ngisho ngithi labantu laba bobabili baphethe ibhizinisi esandleni, baphethe ama-millions esandleni, kodwa abakhoni ukuzenzela wona baze benzele abanye abantu noma kuze kubenefithe abanye abantu bona bengazi, ngoba ukube bayazi ngayo baseke bakwenza. Kodwa ngiyacabanga ukuthi inkinga inolwazi abanalo. So yilokho mfowethu engikushoyo mina. Angikaze mina ngithi ungelovi, hayi ungelovi uyiscam, kwebhizinisini vele kunjalo. Yabo nje labo 25,000 abacula abaqashwe ngabo no 15,000 lezi imali zopetrol abazofakelwa zona. Yizo-ke lezi mali lezi ezama-expenditure kulo 3 million le engu-estimateayo njenge-competition kaMthandeni noKhuzani. Ngoba ngineshow ukuthi ama-votes kufanele ngabe abantu abathenga amathikithi sebe more than 10,000 uma ubacombine nabo babili. Ukuthi nakhu-ke sinebhadi lokuthi ama-numbers azizange zivezele wona.